Most ngakwazi spend time on the internet. Internet is very powerful, guys. Like you can get any information like that. Search artist oyithandayo, vela ama videos akhe azopop up wakhulela phi nani. So ama videos mina ngikhula ama videos yabonga ama video ukuthi lo muntu entertain kanjani crowd yabo. So yeah, kulula ukuthi umbone lo muntu. Nakhona if you can manage to get like a gig, uhambe nje ungasab, don't stay at home. Hambe uye kwindaweni noma kuthiwa itavern as long as club benayo DJ equipment. Yeah, just for into kuqala mhlawumbe ngeke udlale ngemali yabo, just play for free yabo, bayizwe ukuthi hayibo lo muntu uyadlala yabo. So nakhona futhi uyafunda yabo. So yeah, into engiyibonayo ukuthi networking is very important and ukufunda, don't be afraid of learning. Le industry abantu baningi bayitshela ukuthi hayi ngiyazi ayifuna akekho kongazi mfethu kule industry, akekho ongazi mfethu. So melo ube umuntu ofuna ukufunda, like learn more noma kuthiwa usuntswempu, continue learning yabo. I-skill is very important yabo, ube creative, entertain i-crowd yabo, because at the end of the day udlaleli wena, udlalela i-crowd yabo. So yeah, into engasho ukuthi iyona search, uzwane nabantu, network nje. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Let me do me. Let me do me now. Let me do me. I got dreams. Yeah, I got big dreams. I don't sleep, cause nothing really comes cheap. I be at the studio all day, putting in the work, gonna always. Never sleeping on myself, gonna no ways. Giving in my all, gonna showcase. I got dreams for my baby. Yeah, I got dreams for my daughter. So give her what she needs and that's what, yeah. So give her what she needs and support her. Cause see, I got a dream, I'm a man now. But it's more than just a dream, it's a plan now. Now where you can put in that thing, gonna try more. Until you find the dream you can strive for, or even die for. Dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me now. Sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile. Nihleli nolumkilo wakazinyanga ke njengenjwayelo, yabona nje ngifuna siqala khona, yabona. Subscribe epage ni, click notification button, ushare umsebenzi wethu nabanye abantu yabo ukuze bawubone khona nathi sizokwazi ukuthi sigijime kakhulu yabo. Umfutho nathi sothola ngayo leyo nto, uma sibona ama subscribers nje nyuka, hayi nangaphakathi inhliziyo ivele incibilike nje, ibe right. Yabo kabahle babahle. Kambahle. Ngeke kamba kahle futhi kuyintokozo futhi ukuthi sibe nawe nje studio fethu, sikwazi ukuthi sibe nale podcast fethu. Yeah, bengicela nje uqale ndawo ubingelela abantu nje fethu ukuze bazi ukuthi ubani uDJ Bondasi. Sanibona bafethu. Igama uDJ Bondasi, also known as Usonke Sibongo wakasibeya. So ngikhulele Ntuzuma ka-E and ngasanda matriculator 2021 eNewlands East Secondary School. As part of DJ Bondasi, good DJ waselokishini, upcoming artist futhi. So yeah, izinto eziningi nje music industry ngithanda kakhulu, ngikahlahle ngidlala Afro tech. Okay. Yabo, I'm inspired futhi by DJ Shibs. Oh yeah, phela Afro tech vele DJ Shimza angeke sithi iqale ngabo mfethu, because sengabe nabo sidlala ngama sithi nabayifice vele idlisi Afro tech, and deep ke mina I'm a big fan of it too when it comes to yabo nje deep house, hip hop. Those are my vibes mfethu. Siyakhala. Ngigrand kakhulu uma kudlala zona. So ke manje ke since uthi ukhulele Ntuzuma mfethu, bekunjani ukukhulela Ntuzuma?
Mfethu Ntuzuma le section engihlala kuyona ka E, it's a good environment. Crime it's not bad. Khule kahle nabangane, ufunda kahle esikoleni, overall nje Ntuzuma indawo right. Yeah. Ngaphela ilokishi phela ukuthi phela ilokishi mfethu nezinto zazo. Into zazo. Yabo, lezinto zazo mfethu lokishini isikhathi esiningi uthola ukuthi hey kukancane mfethu uthatha uma ukhulela khona awukazi uyithola usesimeni la uzizwa khona engathi usengozini ngalendlela. Uyabona manje yini ebikwenza ukuthi ungangene into ezikanjalo? Into kanjalo mfethu uthi avoid abantu ba back negative, bad energy yabo. So ubugebengu ukubalekela ama drugs yabo yonke lento le so ngifocused nje manje ngifuna ukukhula and kube right mfethu. So manje ekhaya ke khona ke ngoba phela vele ekuqaleni kuhle uma soqala sazi nje more ngawo mfethu as a person yabo. So manje ekhaya ukhule mhlambe isimo sikanjani ekhaya ama family members benibangaki yeah. Hayi kunjalo ke mfethu ekhaya ngikhule kahle sibawu 5 yabo no mama ne time ne oledi khule kahle nje wenokuhlupheka kancane but esikhatsini sidlula nje yawo yonke into be grand so nganginobhuti omdala yena umuntu ongifaka kahle kwi music industry yabo na ubewenza vele music yeah so manje last year akasekho yabo so but manje ke ngiyaqhubeka still because sathembisana ukuthi hayi siyaphambili noma kuthiwani. So manje mawuthi uyena mhlambe okufake ku music naye ubevele wenza vele umusic noma ubeyifan nje ulalela. Abezama ukuwenza music at the same time DJ yafuthi. Okay. So nami ngagcina sengiba nothando ukuthi hayi lento engiyenzayo iyafana yabo. So yeah kanjalo. Uyena kuphela mhlawumbe obene influence noma bebekhona mhlawumbe nabanye ngaphandle mhlawumbe abebevele because phela uyabo ungena especially ko Afro tech ko deep house akusiyinto othola ukuthi into echaphakile mfethu like ogqomu like especially like KZN yabo ukwazi ukuthi ulalele lo music okanjalo kusho something mhlawumbe ngawe yabo usuke nawe umuntu ngempela uthothi uconscious nangezinye izinto yabo i-deep house vethu ayithandwa nanombani ayiyona part side lona elokishini ngazi bathanda iqhumo yeah vele ifuneka lento enokugwinya phakathi yabo elokishini ifuneka into enalesiphithi sakhona vele ukuthi impilo iyagijima yabo sure yeah kukanjalo kunzima phela modlala into different ukuthi bayijwayele lokishini igqomo manje kunzima ukuphakameza Afro tech artist yabo so ukuthi at least ingconywana Afro tech cause yona inaso le speed kancane yabo ayifani ne deep because phela nayi deep nayo wayona inama genre ayo futhi ngaphakathi deep house yabo futhi ongeke ukuthi mabili mathathu maningi ama genre futhi uma sokwe deep yabo thina abantu esiyilalelayo ngempela uthola ukuthi ila sesikwazi nokudifferentiate khona because kwezinye indawo anqeni futhi uthi uyafika ukuthi uyidlalela ideep uzose kuthiwa isiceli ngoma ejwayelekile yayibona so manje igig yakho sihlazekile manje fanele improvise futhi ushintshe yabo so akuphela nakho ukushintsha it's not always the right thing futhi especially uma upushy craft yabo ngisho mina futhi uma upushy craft awukwazi ukuzozwa ngomunye umuntu akutshela ukuthi hayi wena enza kanje ngasomthetho because wena ozaziyo mfethu ukuthi yini oyiphushayo yabo akekho omunye mfethu akekho omunye ongathi uyakuphusha so manje kama role model akho ke nje kusona ispace obanike mhlambe ke we doing it already ke mfethu aba inspiration who still inspires you even namhlanje. So inspiration nje manje mina u DJ Shimza DJ Melon no Inonapha yabo labo bangenzela mfethu hey energy mfethu they always bring the energy yabo futhi Inonapha ke naka ya bangenzela kabi yabo it's always uvela uzokunika ivibe ungakayizwa ngishona nesound ngisho indlela ayimuvela ngayo into yakhe uyabo so nje ngempela yabona ukuthi abantu labo uma ukuthi uinspiration labo bantu it means ngempela ukuthi nawe you still like gonna go like really far kuyona lento so manje do you only DJ or usuya producer mhlambe kwayona mhlambe Afro tech where you make your own music? So in terms of producer ngisanda kuqala bo so I'm learning as
we grow yabo so kahle kahle umuntu usezoqala ukurelease kahle ingoma next year. Okay. So kwamanje I'm still focusing on mastering DJing skill. Yeah. Usebenzisa iphi lentozana platform when Producing ngisebenzisa Fruity Loops 2020. Okay. Hayi vele phela kuqalwa khona vele. Yabo kuqalwa khona wonke umuntu vele iyona indlela esuke kusalelele ukuthi you wanna be an artist. Ukuthi phela sekulula manje akusafani nakudala yabo manje you can check out izinto enjengo YouTube yabo ungagooglisha. Eziningi zikhona indlela manje yabo ukwazi ukubona nanabanye abantu like have a skill kuyona lento beyenza right in front of wena yabo so manje akusafana akusekho nzima kakhulu njenganakudala ngesomthetho yabo ukuthi phela o DJ abaningi into ekuyingwarishe they don't want to learn a lot if it's about ukwenza ke manje music because it's fun vele ukuthi udlala ingoma zabantu and stuff kodwa it's always good that uma uzodlala your own thing yabo because imali that's where the money comes ngesomthetho yabo uma usadlala udlalela umusic wabanye abantu usuke kusa right ukuthi uvusa icrowd kodwa ephaketheni kuwena suke kukancane ngempela yabona kusuke kancane ngempela okuzongena ngempela yabona unless ngempela you own everything because phela uyazi ukuthi ngisho iregister lo music kuma streaming platform ukuthi abamaningi ama problems yabo especially uma unga because copyright kushaya every day yabo uzothi ufaka YouTube copyright and mosha copyright sekuzohola leyo mninwayo vele into vele yabo so yini ekwenza mhlawumbe wathanda iAfrotech ke nje kona wonke music mfethu into engenza ukuthi ngathanda iAfrotech okay kahle kahle ekuqaleni ubhuti wami ayidlala iDeep House yabo Godfather yabo so ngakhula ngaleyo sound leyo yabo so as I grew ngikhula mfethu I realized ukuthi no ngithanda into esheshayo yabo iBPM yabo fast so manje iyona enza ukuthi ngijabule yabo ama instrument yakwazi ukwashintsha uadd ama acapella yabo just to excite the crowd so ukuthanda iAfrotech ngaqala ngo2020 la sengiqala ukubona khona uShims yabo seveza ku live eshayo kunye vele hayi lapho sengayithanda kakhulu iAfrotech ngaqela kuyona kakhulu ngoba yona isound emnandi mfethu yabo isound emnandi because ayisili igqomu yabo kodwa futhi iyakwazi ukuthi ikuthathe ikubeke yabo and thina sama deep house heads ke phela ekugcineni yabo we don't want into fast kakhulu yabo to that level kodwa futhi especially with the generation yamanje yabo igeneration yamanje futhi uba isislow kakhulu iproblem yabo yabo kanti thina besidlala thina nalena ngempela ke nje slow ke nje yabo le slow hayi besidlala kakhulu le slow yabo so manje ke sikubona ke manje lesikhathi osukusona ke manje music space mhlawumbe mapha ama challenges njengathi uke wabhekana nawo yabona and uwa overcome kanjani lawo ma challenges okay so ama challenge oqale lokushini abantu baningi ama promoters ama manager bafuna ama gqom artist so manje kunzima ba convince uthi yazini I'm the best yabo in terms of Afrotech so manje because the crowd ifuna igqomi ifuna odladla mshunqisi yabo ifuna ipiano ifuna into ejwayelekile yakhona bo so manje is ngi-improvise ngibona ukuthi okay ngizongena kanjani yabo ukuze give off the same vibe as amagqom artist so I overcome ngokuthi ngifana nama acapella bo like odladla mshunqisi ngwafaka ama acapella ngimixe use ama effects echo yabo so I managed nje ngacela no 30 minutes yabo ukuthi bazicraft yami ukuthi ngidlala kanjani so babona ukuthi no this guy has a talent yabo so bangifaka kwislot khona igig icon bangifaka kwislot bathi angidlala i-hour ayingadlala i-hour ka Wiseman angibhukhe ka Wiseman ukubnendawo lo kaMasho Wiseman uMasho ngishisa nyama ngabhukwa khona ayingadlala i-hour yabo hawu abamnandi yabo leyo nto nama resident DJ yabona uthi hayi uyayazi lo muntu yakhe so as I grew ngashaya ngisho nama video just to advertise into engiyenzayo
agcine sengithola amagig kancane kanjalo. Manje lonto ubuseshaya busasesikoleni shoot lapho. Abe kusasesikoleni qeda uDecember nje. Manje into obuyenza esikoleni kodwa ibe related kuyona lento noma mhlambe Hayi not at all. Oyinto nje oyibambe ngaphandle. Ibambe ngaphandle. Because abanye uthola mhlambe kwasesikoleni at least mhlambe ubenza into esondelene nakuyona vele yabo. Sure. Hayi ngoba phela ushuthi usuneminyaka emingaki manje khona wenza umusic 2.5 years. 2.5 years. Kodwa akufani. And especially since in a vele you are starting this thing so young yabo and senivele nilinka nanabantu who are already like doing lento yabo kulula ngempela yabo because when you are young mfethu kuzona zonke izinto sometimes awudingi ukuthi uzucabange kakhulu you just go and return and as ukhula uthola ukuthi you become so sensitive entweni nama risk yabo nalesikhathi ukhula vele iyehla hle appetite yakho mfethu of taking risk yabo uqala ufunda izinto engathi showcase yabo kanti la usuke ngempela kusungasaphili yabo uma usuqala kusufuna izinto ezo showcase mfethu hayi suke sekukhona ke yabo because manje ususensitive kakhulu mfethu entweni eziningi yabo and awukwazi to be wild because the industry mfethu idinga people who are bold yabo masokhuluma iqiniso it doesn't matter ukuthi how many years have you been in the industry mfethu into ebalekile ukuthi how are you moving inside the industry because bakhona abantu othola ukuthi is been in the industry for 10 years kodwa indlela amove ngayo uyayibona ukuthi you won't take them anywhere ngesomthetho yabo because akafuni ukufunda nama new skills futhi yabona of how to do things because ngaso sonke isikhathi ufuna sihlezi si destroy the old if you want something new yabo asikwazi ukwenza izinto ezintsha with the mindset of the old ngesomthetho yabo kufuneka I mindset of this century to succeed in this century yabo because asidlaleli futhi ogogo la mfethu namakhehla ngeke vele basakuzwa vele uzoziwa yiyo le youth ngempela lengangawe yabo so manje so manje ama project mhlawumbe ama mix osuke wawakhipha mhlawumbe mangaka osuke wawenza ama mix so almost 5 akhona website had this app so mhlawumbe zokusendela ilink uyizwe yabo iCraft Jam khona mixtape yafuna ukwasenda phela ukuze siwafake nangezantsi yabo ku description yayi lento zane video ngoba phela kubalekile mfethu ukuthi bathi bekwazi abantu babe bewazi futhi nomsebenzi wakho because iwona phela ozokukhulumela ngesomthetho kuyona yonke into yabo ngeke uzukhulunyelwe yabo izinto eziningi yabo manje angazi ke nomhlawumbe you comfortable in about speaking about your brother because ngiyakuzwa ukuthi indlela ulimale kakhulu when edlule emhlabeni nini kwenzakalani mhlawumbe kuyena so into yenzala I was at work ngangisebenza part time job eCCI yabo so I was at work I got a phone call ekhaya kuthiwe ubhuti wakho usaphuthumisa esibhedlela yabona nani so I'm like okay kwenze njani kuthiwa uvele waquleka yabo so the timing qeda ispan yabo because ngekwazi ukuphuma without saying anything so ngaqeda lento engiyenzayo ngatshela imanager uthi okay manager konke ephuthumayo ekhaya family matter yabo so as I got to hospital ngebadi bese ngekho so kuthiwa angazi bene inkinga engqondo brain tumor so besides vele bekuba nama seizure yabo sometimes here and there so eventually igcine sehamba emhlabeni so irole ayidlalile empilweni yami mfethu I ngifuna manguyidlalile because he's the only brother I had yabo so when ngifundisa ukuthi so when you come to this uyenza kanje bang understand this music yabo old house music yabo yonke into nje uyena yedwa umuntu wangifundisa kahle so wangintroduce kwabantu before hambe emhlabeni wangintroduce kwabantu so ukuthi nginetwork nabo ngikhule nabo bangifundise izinto ezincane yabo ukuthi no when it comes to this do this yabo and kukhona ilounge ngasekhaya Ntuzuma ingasi it's called a dark blue lounge so ngazwana nemanager yakhona ukuthi ngifunde ngi-DJ because ngangilokhu ngi-DJ ku laptop so eventually I came to ama mix where I started yabo ubona ukuthi lento iyafun but now it's physical yabo so ngamanager yonke into but angisilekanga kakhulu emva kokuthi ashona yabo so ngaqhubeka kancane eventually ngakhumbula ukuthi ayibo umuntu uyasileka yabo othi ngibuyele kule so ngadlala
ngathola amagigi kwamashu kwaDidiza ngathola Under the Moon eNanda so yeah as time goes nami ngifuna ukukhula kodwa kushuthi ube understand ngempela nayo ukuthi irole yakhe in your life because phela egcineni mfethu one thing mina that I've learned we can't stop things from happening yabo kuyona yonke into mfethu we wish as people ukuthi sometimes we can have that power mfethu ukuthi zingenzeki izinto ezithile kodwa indlela izinto ezidalwe ngayo mfethu uthola ukuthi izizokwenzeka kanjalo kuthina usese ku understand and being able yabona to use zonke lezi zinto that we've experienced ukuthi sikwazi ukuthi sibheke phambili yabo because nakhona uma uzothi uya give up ebe umuntu okade inspiration mfethu engasekho yabona ukuthi it feels like now you are letting that person down because ubese nayo vision vele and ubeyibona lento futhi before anyone azayibona mfethu and it's always great uma ukuthi into yakhe italent ibonwa ifamily member mfethu and ikwazi ukufaka because yabo when it comes to ama families they don't understand abantu umuntu uzibonela lengane nje akhule naye kade ishintsha inabukeni yabo ngisho athi usukhule kanjani usuke sabona yona leyo nto yena ukuthi lo muntu lona yabo uma uzothola umuntu ngampela mfethu okwazile ukuthi akubone ukhula aphinde futhi abe naye vision futhi ngawe it shows a lot yabona it shows a lot and abanye abantu uthola ukuthi mfethu umuntu uyayizwa nakuyena into uma ukuthi ngeke azahlala isikhathi eside emhlabeni yabona most of the time noma u recall ama conversation with them uyakhumbula ukuthi mhlawumbe ayiqonda ukuthi la cause phela singa understand at the moment yabo understand uma usukhumbula ukuthi yazi ukuthi mhlawumbe lo muntu ngampela ubelentozana ubevele ibona lento ukuthi izokwenzeka kanjani and ngampela nawe uma ungathi uyayeka mfethu I feel like you be letting yourself down yabona because ku right mfethu to find passion yakho mfethu at a young age and to also like pursue mfethu passion yakho with everything that you have because if future yakho ngasomthetho it's all in your mind mfethu yabo konke lokho uthi uma ukubuka uma ubuka ifuture ikhona okuzokwenzeka uma ukuthi ku dark lapho kuzoba dark na ku future yabo so ingakho kufanelekile ukuthi kube bright yabo khona njengamanje ukuze ukwazi ukuthi ufike to that state so ke manje ke ngoba ke phela ku music space yabo with even nano experience loss kanjena uyakwazi ugcina usuba ku space where you find yourself depressed and une anxiety so wena uma ukuleso simo mhlambe wenza kanjani to get out of isimo esisuke sikanjalo isimo sikanjalo yeah so vele siyafika vele isikhathi sokuthi mhlawumbe ulahlele family member ube depressed because mina ukhule naye lo muntu your whole life so ukuthi ahambe mhlawumbe just like that inzima bo so mina nga overcome lento ngokuthi ngilalela umculo wakhe Deep House noma ngi-Afro Tech yabo ngilalele yabo ngize ngisho ukuthi hayibo no man imnandi le ngoma le ngitshela yayithi vela ayifuni uyilalela ujahile mfethu Deep House ayifuni mawuzoyilalela ujahile zoba nenkinga so yeah so I'm like hayibo imnandi le ngoma yazi uza ngisho nama instrument ubungazi uthi hayibo yasho ngempela iyahlangana lento so as time isikhathi sihamba ngibe ngilalela nama mixtape akhe yabo ngisho ukuthi hayibo imixing yalo muntu lo mfethu ighost yabo uyayihlanganisa le so ngangijabula ukulalela ingoma zakhe noma engakwe release khona ingoma zakhe ayihlalisa ku PC which mhlawumbe mina ngizoyi improve mhlawumbe sengifaka isandla sami yabo so yeah bengilalela zona lezi zinto ithombe zakhe our moments together bo so ngidlulele leso stage ngaleyo ndlela ayi ngoba mfethu baningi abantu othothwena baya collapse mfethu when into njengale yenzeke especially abo makuzohamba umuntu mfethu kade eyinsika ku yabo baningi abantu othothi they don't recover mfethu at all kulokho yabo thothi umuntu sezoyisebenzisa leyo nto even usesihamba isikhathi ukuthi mina ngabeka kanje kuthiwa kwenzekanga kanjeni yabo ukwazi nje ukuba naleyo mindset mfethu yokuthi ukwazi ukwamukela yabo it's a big thing yabona it's a very big thing lokho nje kukodwa and it shows ngempela ukuthi maturity iyeza kancane yabo yeah into ebalekile nje phela ukuthi kungayekwa vele so manje on your music journey mhlambe uplana ukuthi umusic wakho wenze kanjani are you planning to be signed or mhlambe you wanna open a company yakho where uzokwazi ukuthi uyisign wena uma kuyento ene kanjalo athina ama plans okay so ama plans ukuya phambili mfethu nginabangani yabo like
ama-artist abangani so banawo vele ama-record labels yabo so mina into engiyibonayo ngizokwazi ukungena nabo yabo ngene leyo record label qale ngicreate icraft yami yabo ngicreate ngirelease nabo yabo so ngidlulele phambili nakhona ukuthi nginetwork nabanye abantu it's very important ukule industry ukuthi network nabanye abantu basendele icraft yakhe yabo uzibayizwe ukuthi hayibo no yahamba lempahla ba criticize la be criticize khona so bayidlale nawo kwamagig abo iaudience ilalele hlezi ilalele audience so babuza ukuthi hayibo yabale ngoma that's where you start to grow mfethu so iplan yami uyaphambili ngodwa kuphela ningasayini kakhulu yabo into ningayifundanga ngoba phela kule industry mfethu it's easy to sell your soul ngesomthetho yabo it's easy to sell your soul and uma ukuthi ngikhuluma about selling your soul I'm not talking about mhlawumbe uzinikele kusathane yabo kodwa nje the moment if you decide ukuthi khona umuntu okumele abe nestake esiningi mfethu in your craft ngesomthetho sokudayisa isinkwa semihla ngemihla because leli percent omnika lona lo muntu it will forever be that for the into yohlezi ikhona mfethu leyo ngisho ungakhula wenza izinto ezinkulu kangakanani yena uyohlezi iowner le nto yakho yabo so manje kuyafana nokuthi ngempela somthetho uthatha isinkwa sakini wayosinika omunye umuntu because phela umusic mfethu sesiubonile ukuthi how powerful music can be yabo it's very powerful wena ungangayibona into engazothi mhlawumbe ingoma ikhipha manje kanti mhlawumbe ingoma izolicense amafilm athile ku future yabo igcine nje sipop up ngoba phela kuyenzeka lokho uthola mhlawumbe siyitim song somewhere lawa ungacabanga nanawe mase uhambe wayonika umuntu we recording label even mhlawumbe wafuwa wayomnika u80% uyabona ukuthi ulimele kakhulu and most yabantu basabaningi sho 80% bavela babanika u100 bona bakuthembisa impilo yako omhlanga nakolalusha bakuthengela imoto vele uma bekuthengela futhi kwayilezo moto bayibhala ngaphansi kwabo yabo lapho ke ila usukubona khona ngathi ungawuyeka straight vele ubone ngathi ungagive up mfethu yabo ubone ngathi ungawuyeka ngani yabona ukuthi ngisho intaba yase Dubai bagcine sebenze njani wagcina intaba yase Dubai sethi hayi ngiyayeka wathiwa sivumelene nje athi hayi yayeka and so sekuyinkinga phela makunjalo because usayinile isignature yakho mfethu i powerful kakhulu isignature yakho yabo mawuzofika usayine something ongayifundanga ngaso sonke isikhathi hlezi zolimala because lo muntu oyenzile lento yena uyifundile shoot wazi yonke into ngayo lento yabo wena lo ungayazi so manje athini mhlawumbe ama performance akhona ama performance mhlawumbe that you gonna be doing anytime soon so Kodi gig engizobe ngishaya Saturday 11 November which is my birthday so I'm going to be doing a birthday celebration izobe Ntuzuma SNS butchery so ngizobe ngilaunch this Saturday and I invited a few friends about ukuthi babe we line up so into siku set manje sengilinda usuku oba nje abakhona mfethu we can highlight that yabo ukuze phela kubalekile nakhona ama collaborations mfethu yazi ukuthi ukumenshina nje umuntu mfethu kwayena it means a lot again so ama artist engizobe ngiwaphethe so ngimixile kahle there's going to be gqom ama piano old school house ne afro tech just to yabo wonke umuntu abe happy so ama artists engizobe ngiwaphethe ama Iron Dogs abakubona aba Iron Dogs Iron Dogs are Ntuzuma ka F what genre they doing they do gqom so masuba khona So Busted is a friend of mine that I met at CCI so now we produce a house and amapiano so uzobe dlala ukuthi uzobe mixa yena uhlala eNanda so masuba DJ Divine uhlala ngasekhaya Ntuzuma yena udlala ipiano straight masuba Two Boy Mr Captain udlala igqom uhlala ngasekhaya na Ntuzuma mase ukuthi DJ LSK yena one of my inspirations again naye DJ LSK yena umuntu ozijwayele usupply ngesound yena ngazohlala engihlala eMlazi so abanye sebazoyifikela ukuthi baningi yabo uphethe amahood ahlukene kahle kahle akuyona ukuthi i variety i type of music that is going to be done nana amahood abantu they are bringing a different style because phela I hood ne hood in style sayo ngesomthetho yabo
it's good yabo, it's good ukuthi you're pushing lokho, because nayo event organizing esinye space mfethu that uthola ukuthi as an artist you must always penetrate yabo, because ila ukwazi nawe to showcase your talent yabo. Ngisho tira when we were at ICC khona la kwaku the music imbizo khona, I think it was last year, nakhona beno socks iyona into abafe bayigcizelela kakhulu leyo ukuthi uma uyi artist engathi unganendlela ukuthi na ube nama event othola ukuthi wenza wena, because ila ukwazi ukufika khona uziveze ngempela na ukuthi okay yabo, while also you are providing a platform for other people, because phela into esuke imnandi kakhulu lapho yabo, uyakwazi nawe to adjust. So ke manje ke according to wena ke nje as umuntu vele wamanje kuma 21st century ungathi South African dream yini, because ngiyathanda ukuthi abantu ke ngibabuse umbuzo, because mele si define yabo in a new way futhi ezofitha thina. So South African dream yami mfethu in the next 5 years ngifisa ngathi ngingabe a successful artist, traveling internationally futhi yabo, ngiyafisa because house music ikhulukazi phesheya mfethu, so yazibuka Black Coffee iyathandwa kakhulu more than here in South Africa. So iphupho lami leyo ukuthi ngibe a successful artist, collaborate namanye futhi ama artist yabo ngikhule, understand the music much more better. Nakona ngifisa nokuthi ngihlangane no Black Coffee in person yabo, is very relaxed that guy. So that's my dream. Plus Black Coffee to relax kakhulu Black Coffee. Anambona manje ukuthi usegcwalisa Madison Square manje ubani obeyitshela ukuthi a South African DJ fethu can do into kanje ngesomthetho, yabona le ndlela ayihambayo fethu, I feel like it's being very revolutionary in some way, and uma enga inspire a lot of DJs fethu to be like that, because lo muntu relaxile kakhulu yabo, and yonke into yakho yazenzela mfethu yabo ngepace yakhe futhi akukhona ukuthi ujahile noma nje obeselapha phesheya usefuna kube ngazuthi wakhona, he still remembers ukuthi is a South African yabo, kufuneka phile ngalendlela afuna ukuthi aphile ngayo, because most yabantu fethu they forget yabo, bayakhohlwa kakhulu fethu abantu when it comes to industry, because umuntu mayikwafika lapha at the top ego ivele inyuke kakhulu, and ukunyuka kwe-ego kuyonakala kuyonakala kakhulu uma kunyuka ego. So ke manje abantu mhlawumbe abafuna ukufollowisha bangakufollowisha kuphi nendawo? Okay, so ama media platforms ngikhona ku Instagram uBondasi _DJ, na ku TikTok ngu last Bondasi, which is part of Kaya, masuku Facebook Bondasi _DJ. Ngoba phela ku YouTube khona, do you have like a YouTube channel or vele music wakhe awukawufaki online? Okay, I know masufakile ke, hopefully ukuthi vele izobe vele igama lisho same thing vele leno irepresenta. Yabo nje sesizovala ke manje, mhlawumbe kunomuntu ke emakhaya onaye ongazi ukuthi yabona mele enzeni, noma mhlawumbe kumele aqalephi, mhlawumbe yipi advice ongamnika yona loyo muntu loyo ngathi nje akaqale mhlawumbe ukuze kube na something nakuyena emuvayo? Okay, so i-advice mina engasho mothu semakhaya, Most ngakwazi spend time on the internet. Internet is very powerful, guys. Like you can get any information like that. Search artist oyithandayo, vela ama videos akhe azopop up wakhulela phi nani. So ama videos mina ngikhula ama videos abongibuka ama video ukuthi lo muntu entertain kanjani crowd yabo. So kulula ukuthi umbone lo muntu. Nakhona if you can manage to get like a gig, uhambe nje ungasabi, don't stay at home. Hambe uye kwindaweni noma kuthiwa itavern, as long as mhlawumbe benayo DJ equipment. Just for into kuqala mhlawumbe ngeke udlale ngemali yabo, just play for free yabo, bayizwe ukuthi hayibo lo muntu uyadlala yabo. So nakhona futhi uyafunda yabo. So into engiyibonayo ukuthi networking is very important, and ukufunda, don't be afraid of learning. Le industry abantu baningi bayitshela ukuthi hayi ngiyazi. Ayifuna akekho kongazi mfethu kule industry. Akekho ongazi mfethu. So mele ube umuntu ofuna ukufunda, like learn more noma kuthiwa usuntswempe. Continue learning yabo. I-skill is very important yabo, ube creative, entertain i-crowd yabo, because at the end of the day udlaleli wena, udlalela i-crowd yabo. So into engasho ukuthi iyona search
uzwane nabantu network nje yeah yona ngoba yabona plus leli phuzo lithita ngempela mfethu lokufunda people they don't want to learn these days yabo they just wanna chat because most yabantu mfethu they bafuna access to internet ukuze ba chat yabo and uma uthola ukuthi sometimes lokho kuchatha ayikho into ekuyifaka etafuleni ngesomthetho yabo it's just nje ukuthi nje ba chat yabo kanti phela kuya waste mfethu yabona when the internet is so big mfethu mina I feel like you can learn any skill yabo mina online mfethu I'm always yabo doing nje something new yabo even namanje I'm learning Spanish yabo yeah it's possible I can mfethu yabo online yabo you can do anything kahle online mfethu yabo akekho umuntu ongathi manje ngeke usakwazi ukuthi ube uyena because iblueprint ikhona yabo and one thing mina that I like about successful people they always gonna leave the trail yabo abantu aba successful akafuni ukuthi success kube yakhe kuphela yabo kunalokho ufuna isuccess kube abantu abaningi yabo lento thina lekhaya kakhulu la thina sifuna isuccess yethu kuphela singafundisi kanti kubalekile noma usuthi uyafundisa abantu futhi they don't wanna learn yabo umuntu ufuna ukuthi alandele lezo even na ku TikTok yabo ku TikTok mina ngihlezi ngisho namanje there are two different types of people kunomuntu ozomfica engenayo ngisho profile picture yabo lo muntu othi mhlawumbe uthi creative lo muntu yeso akanayo profile picture akapost ama video kunalokho ubuka ama video abanye abantu base kube khona umuntu othi akanazo mhlawumbe ngisho ifoni ayiphathayo iyabheda ngisho kunalapha kodwa uthola ukuthi content ayikhiphayo uyikhipha njalo yabo njobe ikhipha njalo le content abantu sebeyayilike content yakhe sekuyibona abazomnika izinto manje zokuthi akwazi ukuthi afford more equipment ukuthi yonke lento yenzeke because manje akusafani mfethu nakudala manje yabo manje we have so many ways mfethu of like getting to people yabo yiwo la kumele siwasebenzise yabo ingakho ngilithanda leli point lakho ukuthi we must always be learning yabo ngaso sonke isikhathi umuntu you must be learning something yabo kungabe ukuthi nje because uyama umqondo yabona and impilo ke whatever you don't use iya diminish yabo ngisho ngathi unasiphi skill njengamanje uma uzovuka kodwa kusasa ungayenzi leyo nto siyancipha iskill sakho phinde uvuke ngakusasa futhi ungayenzi leyo nto siyancipha iskill into i-law of use nje yangena lapho kakhulu yonke into oyisebenzisa njalo iyona emultiplier ngesomthetho qiniso lelo hayi ngiyabonga kakhulu for ukuthi ube khona kwi podcast sikwazi ukuthi nje siyenze lento good luck with everything yabo kumina upopile already because ukupopa it's a state of mind kahle ukupopa yabo so ukuthi state of mind sakho mazivuma mfethu and willing unama goals because enye into that we must always be like making ma umuntu engathi ungahlezi unama list yema goals because most yabantu uthi umuntu I want something empilweni base umbuzo ukuthi ngicela ngikhombisa ama goals akho akanawo kawabhalele ngishona naphansi so manje inezofezeka when you have nothing kahle because uma ukuthi awuplanele i-future yona ezokuplanela and kunzima and mhlawumbe ayiphethe into right for so kubalekile ngempela ukuthi uhlezi una something that you working towards yabo ngaso sonke isikhathi yabo thank you so much hayi bafu ngiyabonga nami for i-invite jabule ube nani bafethu ngeke kube intokozo kakhulu nakuthina nawe mbukeli uma ukuthi usabukile nje kuze kube la emakhaya siyabonga kakhulu yabona for ukubuka nje it means a lot i-support yabona nje siya appreciate kakhulu cela nje siqhubeke nabona subscribeeni sitshele nabangani bethu ba subscribe ukuze nje sinilethele izinto eziningi yabo singagcina nokulethela ama podcast kuphela yabona siphinde sinikhombise futhi abantu actually doing what they doing yabona namafilimu futhi nakhona because nakhona sikhona so manje uma usubscribe you never gonna lack entertainment yabo lumkile zinyanga I'm signing out thank you